Umsekhuluma uZimdollar ingakho ke sebethi abantu abadala ake kukhulume naye uyazi siyakubingelela emsakazweni Ukhozi FM. Yebo njani. Sikhona Igcokama Elisha abaningi bayibakubize kanjalo na umgqibelo sibuya kuona nemvula lishaya ubonakele stage nama video akhona abantu kodwa bayafisa ukuthola ukuthi ngempela kanti kwenzekeni. Iphela kanjani le airtime? Iphele kanjani airtime? Yebo. Umuntu aqale adingelele ubalaleli bokhozi FM aphinde abonge ithuba kunina njengaba hlakazi ukuthi mhlambe nibe nesikhathi sokuthi ningithathe njengomuntu nami ebantwini noma nginelutho ningithuba nje lokuthi ngiphefumule. Akukuningi ngizokusho bafowethu empeleni mhlambe sonke isizwe saseNingizimu Afrika siyamuzwa udadewethu nje bekhuluma njengamanje ukuthi uyaqhubeka umuntu onolimo nenhlabathi ithuka abantu kunjiya ya so nabantu bayizwela angicabanga ukuthi ke nami ngingaqoka ijazi elifanayo nodadewethu ngoba mina ngumuntu wesilisa abantu besifazane lezi insuku sibhekene nesihlava esikhulu sokuthi bayabulawa bayahlukunyezwa kunalento okuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane siyagqugquzela kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane abaqhubeke behlonishwe. Uzokhumbula ukuthi bengifake imvunulo estage njengoba ngifake imvunulo estage bengimele futhi ngamanye amazwi ngirepresenta uZulu ngoba imvunulo yaziwa koShaka noDingani noSenza ngakhona futhi ezinye inhlanga thina namanye nezinye izizwe ziyahlonipha njengabantu abangamaZulu sizithathe nezithembu sidume njengabantu abanothando nabantu abakhothanyelwa ngabantu besifazane nabahloniphanayo nabantu besifazane nabantu abanothando nabayihlonipha kakhulu. Ngicabanga ukuthi lesikhathi usisi ekhipha amagama wakhiphile akhomba okungangihloniphi njengeciko eselinamava eMzansi lokho kubadidile noma kuphoxela uZulu. Ngicela ukuxolisa kakhulu kubantu bakwaZulu. Ngicela futhi ukuthi konke usizo mhlawumbe ayikhona ngoba ngenze ukuthi khona ingcindezi anayo ba understand nje ukuthi sineyinkinga siphuma emakhaya ngafani kuyenze ukuthola ukuthi umuntu uneyinkinga mhlawumbe emshadweni wakhe noma nje kwezothando kugcina mhlawumbe lokho kuqhapakela nasemsebenzini wakhe. Ngicela ukuthi bamxolele kakhulu udadewethu kuZimdollar nyamhlonipha kakhulu odabeni lokuthi mhlambe nibe late angifikanga ngesikhathi. Ngicela ukuxolisa kakhulu lapho ngiyenzile ingamo yokuthi ngixhumane nethimba elixhumana nabo ngoba empeleni akazi bexhumane nami bengaxhumani nami bexhumana nomfowethu uMasondo ngaba late ngo30 minutes lokho kwenza ukuthi mangifika ngo7 kade bekufanele ngidlale ngo7 o'clock ngina ukuthi bengisuke eGoli indiza idelay nezulu netha bafowethu manje ke mafambe emgaqweni kunamathizithiza akwenza ube late noma ngabe yipi event abantu bakujwayele lokho nanokuthi into ejwayelekile lento kuba late ngoba ngeke ngitshele nje ukuthi njengoba silalele akekho nje umuntu wakaba late esikoleni mhlazana lo late waxoshwa uthi somkhulu umetric wakhe awuqedanga ngenxa nje ukuthi wakaba late ngosuku olulodwa ngoba akuyonto ejwayelekile ukuthi nibe late sekuyiphutha eliqalayo khona futhi kuyiphutha elijwayelekile likelenzeke kodwa beqala ukuthi libe nesigameko lapha eThekwini nanokuthi ke sekuhlukumezeke kakhulu singabantu abangamabhinga ukuthi njalo makukhulunywa nje ngeTheku imicimbi futhi kaMaskandi kuhlale njalo kuzoba nento engcolisa igama likaMthandi engcolisa igama likaMthandeni. Umthandeni aziwe njengomuntu kuthiwe ulihlaza uthiwa Umthandeni ufika unobuhlova unayo yonke lento echaza nje udadewethu njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi kunabantu abebeshutha lapha ya abebeshutha yonke into kusukela ngisuke emotweni ize ngiyofika estage ngamenyezwa estage ngabizwa igama lami kwadlalwa ngisho ingoma konke kuyavela kunobufakazi kugcwele ku TikTok ukuthi yonke into mina iyenziwe ngendlela ukuthi iyangivuna ukuthi bengangena estage ngiperform ngithela masengiza futhi ukuthi hayi engathi akwemukelekile ngathi ngixolisa futhi kubantu ngathi ayisiphelile ke i-time angibaye ngisaqeda lokho ngibe sengizwa ngomuntu engishitha ke i-mic bengitha indoda empeleni
mangithi ngiyaqalaza ngathola ukuthi hayi yikhekhe kanti awungase ngimoyizela ngoba ikhekhe asilisi thina singamadoda sakhuliswa ngenhlonipho saphinde sakhuliswa futhi sakufunda ukuthi abantu besifazane ngalabantu iyahlonishwa. Sakhuluma ngakho ukuhlonishwa nginembuzo emibili ngaphambi kokuthi sivale. Kunenye clip yakho enza ama-round lenzo kuxhumana ngazo uyayazi yini. Ufike uqale uthi angimzondi beno Zimdollar angeke ngikwazi angazi utheni wasuthi isiphu ngifaka umsindo lapho ngoba kunangane ilalele engisaze bumnyameni. Uyayazi leyo clip ungasho ukuthi ikusho ukuthini? Yebo kuba kwenzeka lapho Lundi ngoba ngike umuntu obhizi usukwini izolo kwaqhamuka nabantu abazintatheli laba bama TV abebe khona futhi lapha ya baba nokumbuza ukuxoxa imibuzo ejibenithi ngomuntu oyiciko ke kwesinye isikhathi izinto ngeke ngibe ngokuciko ngokuhlonipha ulimi lwami kungenzeka uthola ukuthi mhlambe lokho kushoyo kungokunicikoza nje mhlambe bengicikoza ngakho ukukhanyisela abantu ukuthi ngempela udadewethu abangamthathi personally abazame nje ukuthi bagwinye kushisa lokho udadewethu ayikhona iqhubeka impilo yephambili. Wena ukwazi ngisho ebunyameni lokho bukusho impela bafowethu impilo yaselawini iqeda uthando asiyeke lento esiyenza asiyeke le mfowethu bekufuna ukudlela kodwa uyazi ububona yonke into ibikahle mhlamba hayi ukuthi khona okuncanyana obuke wakuthinta okungamanzana amponjwana cha akukho nje mina nginothisa nanokuthi ke kwezinsuku lezi bafowethu bayazi abantu abaningi ukuthi Umthandeni nje umuntu oshintshile kakhulu indlela engikhuluma ngayo indlela engenza ngayo izinto indlela nje engithatha ngayo futhi nezinto ngoba nalapha bazokukhumbula ngihloniphe ngendlela eyisimanga ngithena ngifike emotweni yami ngafica amaphoyisa amaningi angungile imoto yami lokho kunginikeza ukuthi mhlawumbe khona i-trap ebikhona uyabo kodwa manje ifike kabi futhi iyafika sengamukela uJesu ngoba ngiqeda ukumukela uJesu njengenkosi kaMsindisi kulezi insuku. Hayi Nkosi kusiza manzana ngakuphiphisa mfowethu nidlule kuloko ngicela nikhuluma nosisi ukhuluma udadewethu Zimdollar angazi nje ngikhuluma naye ngigcine nje ngivuthuma makhe mhlambe ke sesingaphinde siphumane ngesinye isikhathi kodwa uzimisela ukuthi ni cisha nje ukukhumelana umlotho nithelelana amanzi empeleni nje akekho namanzi angathelwa ngoba udadewethu ngoba nje enganayo iyodwa indlela kwiqedi enganayo azimini ngicabanga ukuthi ngizozama leyo mzamo yokuthi umbone ukuthi uqedeka kanjani ngudadewethu ngokubukana kwakho ubone ngathi une-enga ubone ngathi une-enga yebo noma unengcindezi nje ethile nje anayo mhlambe kubantu asebenza naye noma ithimba elithile nanokuthi nje bafowethu ake sibuze ngoba nabantu badala phela bazona ingane yini le yenza ukuthi njalo Umthandeni emcimbini kaMaskandi kuphela futhi eThekwini Cape Fountain ePeople's Park eMabhida lento nje rande nje eThekwini makunomcimbi eMalisburg kunomcimbi esho kunomcimbi eGoli kade kunama manifesto lapha bengena lapha nakujabule wonke umuntu enkundleni uyakhumbula ngaze ngaxhawulana nomengameli lapha ya kumnandi nje bafuthi ngishayela iParis nokuthi kunabantu abasha mina abangithandile emveni kokuzwa iParis bengifisa labo bantu labo ukuthi bengithole ngomthandeni ovele kabusha njengoba sengamukela uJesu nje labo bantu labo bengaduki ngingafeli ukuthi phambilini ngingaba umkhephehleli noma sengininazalethe. Mfowethu siyabonga kakhulu Mthandeni mani ukuthi usiphe isikhathi mfowethu nanokuthi ukhulume nathi kanje siyafisa ukuthi sengathi ngihamba gcine kulungile lolu daba. Ngiyathobeka kakhulu bhuti wami ngiyabonga ithuba. Ngihle ngoba njengesicaphucaphu. Ukhozi FM isiZulu Stolikwa uyizole wena amabili amasayidi wena kuphela ukwazi ukuthatha i-decision isivumele sijabu kuyadadewethu siwahlala ama voice note ehlaza njengoba enjalo njengalokhu nikushilo okuphuma kunini inhlezweni zenu ngeke si-edithe lutho abalali bokhozi FM bacabanga lokhu ngale ndaba yenzekile. Hayi mina wezimi ngivume wena.